Bengicela-ke ukuthi uxoxe udaba lakho ukuze sizobona ukuthi uzosizala kanjani. Ukhulume konke ungashiyi lutho ukuze nababukeli besemakhaya bezokwazi ukuthi bakhomente, hlampe bazame ukuthi uthole usizo. Hhayi mina nginenkinga lana. Ngahamba ngijwayele ukuya eklabhini kwangisebenza. So njengoba ngijwayele ukuya eklabhini, sijwayele ukuhlanganisa amaplani nabangani bami. So uma sijwayele ukuya khona njalo ngeLesihlanu nje vele, sike sihlangane nje kahle siye khona, sibe nalo mkhuba lo wokuthi umuntu esihlangana naye ehlangana nomuntu onemali oshadile. So umuntu engahlangana naye ngahlangana nomunye umlisa owayeshadile, kwa-right naye saxoxa. Uthe mase sesixoxile-ke shuthi kwawumuntu nje ongithengela noma yini into engiyithandayo. Nami ngagcina sengithatheka ngale ndlela engithatheka ngayo. Uthe mase sekunjalo-ke, sabe sesiyahamba-ke ndawonye-ke esengisa ekhaya ngamkhombisa ukuthi vele ngihlala eflethini ngoba vele ngine-flat lapha eThekwini ngisebenza khona futhi. Okay. So mase kwenzeke njalo, sahamba naye umlisa. Mase ngihambile naye sahlangana ndawonye. Uma kwenzeka njalo manje ngiyazizwa emzimbeni ukuthi ngiyakhathala, ngiyaphalaza, ngizizwa kungathi khona into engihamba esiswini, yabo? Nginga-understand-i ukuthi yini indaba. All-right, ngibuye ngifikelwe ukuthi hhayi ngikhulelwe, yabo? Nabangani bami uma befika endlini bazongi-check-a sebefuna ukuthi sihambe, bangifice ngilele, balokhane besho ukuthi ngeke ukhulelwe. Okay, fine. Okay, mase sengihamba ngiya kwi-scan, ngiye khona, but ingane abayiboni. Kodwa mina ngiyezwa into enyakaza ngaphakathi kumina. Ingane bathi abayiboni. Ngixake-ke ukuthi hawu kanjani cause kunezinto engizizwayo. Ngoba isisu besiya ngokukhula ngokukhula, kodwa uma ngithi ngiyobheka kwama-scan angiboni lutho. But ezinye izinto ngiye ngifike nje ukuthi mhlampe ngikhathale, ngizizwe ngiphalaze, but odokotela abayiboni ingane. Manje leyo nto mina ingiphatha kabi ngoba naye uma sengimtshena, naye kodwa vele naye asisatholani naye kahle. Uwumuntu vele obekade edlula kumina. Udokotela afike angichazela athi ingane ayibonakali kwi-scan and lokho nje uyaqala ngisho ukukubona, yabo? Ngingaqondi-ke nami cause vele nami ngiwumuntu onabantu abadala, yabo? Ngivele ngingasazi noma mhlampe ngilale nomuntu othwele noma kwenzakaleni. Ngiyena umuntu obonayo. Umuntu obonayo uyangitshena ukuthi ingane ikhona. Kodwa lo muntu engilale naye vele akekho right, yabo?